Okay, welcome to my YouTube channel. Today senza something like that. Okay, uyazi now. Askebeleni phekwayo. Niyazi-ke ngokwenza ngishaye enye injula buchopho ithi yenza something ezokwazi ukuhlala izinto. Wena hlala phansi ubuke ebese nawe uyafuna. Ibulike, usubscribe. Okay, ngidonsa igrinder, ngikhatha insimbi engizoyisebenzisa. Nazi ya ngenze into engizoyisebenzisa. Ngokuthi nawe ngifuna ubone kahle lento asiyenze kahle. Okay, ngizobe sithatha le insimbi osuyikhathile uyibeke zibe something like that. Okay, yini esiyenzayo lapha kahle kahle senze isekeli eyokuqala is like a foundation. Nawe yenza njengoba ngibe sengiyigebela ngomshini ngenzela phela sengihlanganisa ngenzela ukuthi iqine. Wena uma ungenawo umshini thola umuntu ozokushiselela nawe awuyenze ngamabhawodi makuukuthi una ingqondo yokuyenza ngamabhawodi. Okay, lapha bese ngiyishisela nawe kuzothi musuqedile ukuyishisela kuzoba into kanje. Wena baba uma ngabe ubaba ngabe ingane yenzela ingane yakhe into enje ngiyazi ayifuna. Okay, manje sengifaka lamavili lawa ngizowenzela lezi zinto lezi ngiyashisela lezi zinto bese la ngicabanga ukuthi iji. Okay, njengoba ubusuzwile ngenza le yanto leya nawe usoyenza njengoba ngenza. Okay, lapha bengisashisela leli bhawodi le. Okay, konga understand leli bhawodi elokufaka ivili ezingishilo ukuthi lento izoba namavili. So leli bhawodi lizofaka ivili kanje ya. Nakha vele bese ngikufakile nawe uzowenza ngawakha amasondo onawo. Okay, ngithe mase ngiqeda ngalokhu bese kufuze ngifake lezi zokujika. Ngizosebenzisa izinsimbi eziwu2 ezincanyana enje ya. Mina ngisebenzisa lamasondo. Wena uzosebenzisa wakho. Okay, bese kuyisikhathi sokushisela lento zokujika. Uzomisa izinsimbi zakho lezi ezincanyana zibe ngathi uL kanje ya. Mina ngibe sengiyishisela ke. Okay, uma usuyishiselile kuzoba into kanje. Ngibe sengiyidrilla ke, ngiyidrilla enye phekwenye. Nawe yenza njengoba ngenza ezingishilo ngathi ngiyakufundisa nawe bukela kokwami. Okay, nawe uzobe usuyidrilla eyakho. Okay, kuzoba something kanje yana ke. Ngifaka ibhawodi. Okay, iyajika didings steering rack sakhona. Naya i-final product yethu. Uzobe usuyiqedile kanjalo into yakho. Wena ke ngoba uzobe unemali uzobe usuyipenda then done into yakho. Okay, uyazi ke nawe. Like, subscribe. Asibonane nevideo nilandelayo. Sesenza okunye, you know. Awuleza mama, ngiyacela ungisize kunzima lana siphila nabantu abangasithandiyo. Awuleza ungisize ixesha likhona zokwazi ukumela. Awuleza mama, ngiyacela ungisize kunzima lana.